mani ngizochaza mana yo. Mara yini uzoyichaza kodwa like benginawe iminyaka emingaka? 2 years ngiyazi ngizochaza. Hayibo 4 years yonke. Ngibona inamba engayazi mina engifonelayo. Manje mawubona inamba ongayazi kusho ukuthi Angiyazi phela laba register ngefonini yami. ngubani ke lobo? Angithi mina nawe sijole 4 years yonke. Manje wangifonela ngenamba engayazi. Hayibo. So ubani lo omunye umjida uthi Ya vele ngibani lo society umbiza lapho? baby. Akunamuntu. Ngubani? Angithi iphendulwe nguwe ifoni. Umbiza baby. Akekho uphendula ifoni akho umuntu. Ukhona hawu. Yazi le ngane ngenza silili la bra. Uzobona. Akunamuntu. Hawe baby. Yebo. Ngiyakurentela mose kulelo flat angithi. Manje waye ngizozwa indoda lapho. Ungenza isilima? Ayiwa phela sido TV. I-TV. I-TV ingaphendula ifoni kanjani? Ayibo. Wow. Phinde umuntu asifone then wathula because ngilindele ukuthi ngingalindelanga ukuthi sikhulume umuntu ozongifonela because number yakho nginayo i-save. My sister, you were not there. I was talking to the nigga. Yeah. That is not even AI. It's a real human. Seyimana-ke ema ngizochaza nengizochaza. Uchaza yini? Uthi uyachithi. Yini uzoyichaza? Abe ngizochaza Yini? Mina ngikwenelisi mina. Angikwenelisa. Cha ngiyalesa baby ngicela uze endlini ngizokuchazela. Yini uzoyichaza endlini? Or ngize la endlini yakho. Cha, ungasezi nje endlini yami ngoba vele uyabheda.